Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Siyaxoxa kule channel. Hey guys, ngicela ukuxolisa ukuthi ngeke ngikwazi ngixolisela ukuthi khona ezinye izinto engeke ngikwazi ukuthi ngixolise ukuthi ngiyazenza la ku YouTube channel kulama video engiwenzayo. Kunezinto engeke ngithanda ukuthi mhlambe sizibuke noma sikhulume ngazo. Mase kwenzeka lokho kwesinye isikhathi because mangenza lama video ngisuke ngingedwa mangikhuluma ngisuke nje ngiphethe ifoni ngesandla ngikhuluma akekho mhlawumbe ozothi stop yabo usuphinda lento oyikhulumayo usukhuluma kakhulu ngibe nayo into emqondweni ifile ngaleso sikhathi ukuthi le angiyikhulumi. Kufana nale yama-special schools, ngicabanga ukuthi into ebalulekile yazini emndenini yethu uba khona lowo mntwana ombonayo, mhlawumbe kwenzeka ukuthi umntwana kamzala wakho, umntwana ka-anti, mhlawumbe futhi ayikho nawe indlela ongakwazi ukuthi uyibeke kahle lento ukuthi hayi lo mntwana engasesikole asimvumi, akazami ngala okusizwa khona ngamakhono. So ngiletha leyo conversation la kuthina ukuze kube khona nosizakalayo. Enye into engayithandi mina, angithandi ukuthi sihleke into ekufanele ngabe ukuthi siyayilungisa. Okwenza ukuthi-ke ngiqale le nkulumo noma vele into endala siyaziyo ile ngane engiyibone ngale kumnakwethu. Kwase kuba khona ababazi ukuthi una 21 use-late. U-late kiwaphi-ke guys? Kuyiwaphi? Ngoba ena 21 nje uyakhula. Zikhona ezinye izinto angazenza ezingamsiza, mhlambe isikole esingavumelani naye. Nakhona futhi angizile lana ukuzoqhakambisa ukuthi hayibo umntwana uphazamisekile. Singasho ukuthi ngoba kunamagama aniwasebenzisayo mase yalumela angiwathandi. Singasho ukuthi unenkinga esikoleni. Lokho akusho ukuthi akaphilile kahle. Bakhona abantwana abanjalo, bakhona emndenini yethu, bakhona nakomakhelwane. Omunye futhi usheshe abonakale emncane kube ukuthi mhlambe uma wakhe akamboni. Ngobani? Siney'nkolelo ezingafani. Khona abanye bayibethi ingane ukuthi nokuthi ayikwenzi, mhlawumbe ake ngihambe ngiyobheka kwinyanga nezangoma. So ngiletha le conversation ukuze lana osisi bethu nobhuti nomalume noma abakhomentayo omunye ayithole impendulo ukuthi kahle kahle kuyiwa udokotela aconfirm ukuthi ingane inale nkinga, noma isikole uthisha ubhala incwadi ayise kumzali, umzali ahambise ingane kudokotela. Usizo luba khona luhamba lufikephi, because ulwazi engilaziyo ukuthi bavumele ukuthi abadlulele kwenye grade, kodwa isikhathi esiningi abafiki ka-grade 12. Kwavele umntwana ozaziyo ukuthi naye akatholi kahle laphaya kwiphesenti efunakalayo ukuthi aphase, uyawazi ama-marks akhe, angeke akujabulele ukuthi abe sesikoleni, angeke futhi aze afike ka-grade 12. Omunye uzo-give up ngoba vele naye usuke ebona ukuthi ayikho into ayizwayo laphaya, kanti isikole asidalelwe yena. So ukuza kwami nale conversation ukuthi asifundeni ungababandlululi labantwana bethole usizo, nabazali futhi abasamukele isimo esifana nale, ngoba akusho ukuthi le ngane isizohlala ibe ingane esekhaya egcine engasenzi lutho, egcine esebukeleka phansi omakhelwane nakhona la ekhaya, kanti kukhona into ayenza kahle, kukhona into agood kuyona, excela kuyona. Nakhona-ke lapha ukuthi iy'ndawo esiphuma kuzona kuyaye kufike nalamabhasi. Manje omunye abuka ukuthi useyohamba ngalela bhasi, okusho ukuthi-ke idomoroza. Ngithi lawo magama afike nathi abhedayo angekho right. Bengiletha leyo conversation-ke ukuthi nothisha besicacisela ukuthi bona baye benze njani, eyabe indaba ihamba iphelele-phi-ke nalo mntwana, ngoba uyafika ka-grade 10, omunye mhlawumbe uphela ka-grade 9, omunye aphele ka-grade 8, omunye aphele ka-grade 7. Nasema-colleges, because ngizama ukuthola ukuthi kwenzakalani nasema-colleges, bangena kanjani. Nomasipala-ke bethu namakhansela abakhona, ngoba ngikhumbula ukuthi kuleli khansela la ngasekhaya eliphumile ikhona into abake bayenza bethi basize iy'ngane, kwakuphekwa izinto ey'fana nalezo, ukusebenzisa izandla. Ngobani?
ngizama ukuthi asiyekeleni ukubukelana phansi. Ngoba lokhu ukubukelana phansi kwethu yikho kwenza ukuthi labazali osenayo lo mntwana mase eyazenyeza angabe sacabangela omunye nekusasa lengane, asale sethi omunye ugcine ezonda othisha. Yikho bengifuna ukuthi siyikhulume le ngoba ithanda ukuba yinto. Omunye ugcine eseba nenkinga nothisha kanti othisha bebemsiza. Yingakho-ke ngize kini guys ngazobuza ukuthi othisha bahamba bapheleliphi nale ngane ngoba ekugcineni kwakhiwa ikusasa lomntwana. Yingakho ngiyaye ngakujabuleli manihleka lo owakamseliku ngoba kungenzeka ukuthi udinga into ezomenza asebenze ngezandla zakhe, isikole asimvumi. Nakhona futhi lapho iyadingeka i-support yomndeni ngoba nathi siwumndeni kufanele siyeke lento yokucwasana. Wena mhlampe owokuqala obe nejazi kodwa ijazi lemfundo guys akusho ukuthi la ekhaya usubukela phansi umndeni wakho. Uyabona, ukusizana. Naleya-ke video bengiyenze ngepurpose yokuthi bakhona othisha abanolwazi nalaphaya kuma-social work, nalento-ke nje eyenzeka ey'koleni, kakhulukazi iy'kole la emalokishini nasemakhaya, ukuthi bakhona abantwana abadingayo ukubona ama-social worker besesikoleni. Ngike ngezwa-ke ukuthi ama-social worker ayatshalwa ey'koleni, abanye bethi abezi. Uhulumeni wethu-ke futhi ongaqashi-ke naye ngoba ngempela zikhona iy'ngane ey'dinga usizo lolu oluzovela kwi-social worker owaziyo ukuthi imigudu afanele kuhambe kuyona neminyaka angena kuyona ithini. Uthisha nothisha nayo ebelekelela. Bengiletha leyo conversation ngiyenze ukuthi sicaciselene ingane zakwethu. Ngase ngiphoxeka kuba khona engamjabulisanga ividiyo ngoba uthi udadewethu akakwazi ukuyiqeda angazi kanjani. Hhayi dadewethu, igejile le eyakho. Bengibuza kothisha ngenzelani kule channel yami. Bakhona abazali, khona o-anti, bakhona osisi abakhulile, omalume. Bengayibheka le beyibuke ngoba kwesinye isikhathi omunye umntwana bazokwehla benyuka naye izangoma ney'nyanga, kanti uma engaya kulesi sikole esivumelana naye engathola usizo. Isibonelo, nangu uSiyacela, yabo uSiyacela usemdala manje, usengaba nenkani uma kuthiwa akangene endaweni enje. Kanti ngesikhathi esikoleni esikanje, kanti ngesikhathi esemncane ubaba wakhe ebona ukuthi akenzi kahle esikoleni, babengamzama ngenye indlela. Yazi ngisholani lokho? uSiyacela uma ubheka laphaya ku-season 1 we-show yabo, uyabonakala ukuthi hhayi engathi engaba ngapha kulesi sikole samakhono, kodwa ubaba wakhe avela nakho uthi banomona as if uthakathiwe. Enye into akusikho ukuthakatha, enye into nje ngathi singaba nolwazi. Nangu isibonelo, udokotela wa-TikTok, niyambona ukuthi umqondo wakhe usabalele kodwa ikhona lento encane engekho right. Ngisho kanjani ukuthi umqondo wakhe usabalele? Laphaya ku-TikTok ubeyefike namavidiyo ebukeka ngathi u-informative, kanti zonke lezi zinto uyazenzela esesha ku-inthanethi, ahlanganise lolu lwazi abuye ezokhuluma. Ikhona i-passion ekhona kodwa manje akakhwalifayi ukuba udokotela lo abafuna ukuba uyena. Kodwa ukube mhlampe ubengabe eqhubeke ethola usizo, ubengaba yenye into engcono. Wagcine-ke sengena kulezi zinto zokuthi uyaskema, bayamfonela ini. Kodwa uma umlalela uyambona ukuthi unalo uthando lwento ethile, ukhona umsebenzi angawenza, engaphusha futhi abe ngcono. Yikho ngesikhathi sikhulunywa ngayo udokotela waku-TikTok yilo ubhuti wethu wagcina eseboshwa. Yikho makukhulunywa ngaye bengeke ngimdabukele ngoba bengikubona lokho ukuthi hawu bakithi wayenephupho elinjena. Kodwa manje mhlampe-ke manje e-check-wa kahle, ehlolwa, kuyabona ukuthi akakhwalifayi ukuya kadokotela, kodwa ikhona eminye iminyango engasizakala kuyona. Izinto ey'njena kumele suke siy'xoxe bodadewethu. Ngixolise-ke ukumosha isikhathi senu. Lona othi ugirl una-21 uka-matric ulate akujahwe ndawo,
Yekeni futhi leyo nto leyo yiyo le efaka iy'ngcindezi ey'nganeni. Ukuthi nje kubheka ukuthi ukhona yini umnyango angangena kuwo uvumelane naye umsize. Yebo. Bengithi ngiyenze-ke le video kodwa bengifuna ukusho ukuthi angizukwazi ukuxolisa kaningi. Ngixolisele hlampe into engiyenze ngiyazi ukuthi nginayo yiphi inhloso. Mase kuba-ke uyafika ubhoreke. Ngoba yibo guys, abanye nginixoxele sesiyahleba-ke ngihleba ngami, ngihlebela nini? Omunye uyafika lana athi nje i-voice yakho ayidayisi indawo njalo i-voice ngiyonitshela, angazi ukuthi ngayithengaphi noma bekuthiwa iyadayiswa ishibhile ngeke ngiyishintshe ngoba phela ngiyimnika usimakade le ngikhuluma ngayo. Omunye athi le video yinde. Dlula bakithi, dlula. Bekade ngise othisha abasondele eduze kanye nabazali besondele eduze. Nakhu-ke sengikutholile-ke kuleya video ukuthi-ke inkinga iyiphi. Othisha bayazama, abazali abafuni ukwamukela. Khona-ke akukho lula, ngiyaliqonda naliside labazali. Kodwa-ke okubi umntwana obambezelekayo ngoba omunye ubona ukuthi uzohlekwa omakhelwane. Ile nto sokuthi sihleka nezinto ezingahlekisi, yimbi kabi leyo nto. Nomunye-ke kube yi-pride-ke yakhe engacabangeli ingane. Ngathi ngabukisisa le nto ngoba angazi ukuthi esikoleni mhlampe bayishumayela kanjani le ndaba ukuthi ngempela bakhona abantwana abanjalo akadingi ukuba seklasini. Eklasini ngagcine seba yibhuli noma kugcine kubhulishwa yena ngoba yena sonke lesikhathi i-period iyaqala iyaphela kuyafunda akezwa. Ngobani? Indlela afanishina ngayo iklasi alihambisani naye. Ngesikhathi engezwa omunye eklasini uphazamisa laba abafundayo abahambisana nothisha. Ngesikhathi engezwa ezinye ingane ziyabona ukuthi akezwa seziyaqala ziyamdelela ngoba ziyazi ukuthi ama-marks akhe awamahle. Ama-conversation-ke anje ngizowathi thasi kancane ngiyaxolisa kodwa angixolisi ngoba kokunye kunesidingo. Bakhona abathola usizo ngazo lezi ngxoxo ey'vela kancane kanje. Ngiyabonga nami kakhulu guys kulabo abaphendulile engifundile engitholile ukuthi uma esesikoleni uthisha ubhalela umzali incwadi. Kube umzali-ke owamukela isimo leso ahambise ingane kudokotela. Uma seyiye kadokotela sekuyaqhubeka ngalo ukuthi-ke ungena kanjani esikoleni esizokwazi ukuthi simsize abe ne-skill esizomsiza. Ngoba le yokubukelana phansi, hayi angiyithandisisi. Mhlampe ngizozwakala inobuxoki ishiwo yimi ngoba ngibuye ngihlebe kancane. Ewe guys, ngiyayikhetha izinto engiyihleba kancane kodwa kakhulu-ke bengifuna ukucacisa le ukuthi singene kanjani lapha kwindaba le ye-learning disorders or disabilities. Sizoqhubeka nje sithi sasinkulumo ey'ncane ey'fana nalezi sibe futhi siqhubeka nawo ama-reviews ama-TV shows engikwenzayo. Ngiyabonga kakhulu i-support yenu guys, ngiyabonga kukhulu enikwenzayo. Bye.